Ezingena manje zithi sekusule umnumzane Zizi kodwa esikhundleni sokuba imember of the parliament ngaphansi kweqembu le-ANC. Angiqale ngobingelele ngikwamukele kule channel eMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi mfana kadlo ngaphansi lehenkandla. Uma ngabe ke uyaqala ukufika le channel cela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqadi wale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Nganza kuyethu esingena njengamanje nje selishonile ke ilanga zithi ke umnumzane Zizi kodwa usithathe isinqumo sokuba ke asule ekubeni imember yePhalamende ngaphansi kweqembu le-ANC njengoba ke ebhekene nezinsolo zokuthi wathola ibribe elinganiselwe ku-1.7 million wamarandi. Njengamanje njengoba kuZizi kodwa ehamba icala lakhe ke lokhu ehlenyuka engena inkantolo ephuma inkantolo kuye kwaba nemibuzo ukuthi ke abonakale ezofungiswa naye njengemember of the parliament emavikini ke adlule ngoba wahamba kanye ke namalunga omkhonto wesizwe ayikade ke nawe sele ngaphandle. Uthe masehambile ke wafike ke wabhala wafunga ke ukuthi ke naye uyilunga lePhalamende ngaphansi kweqembu ke le-ANC. Namhlanje ke 25 July 2024 sekuvela ukuthi ke useyasula kulesi sikhundla sokuba ke member of the parliament. Ngizokukhumbuza nje ukuthi ke umnumzane Zizi kodwa ubekade minister of sports, arts and culture walapha ke eMzansi Afrika kusukela ke ngonyaka odlule 2023 kuze kushaya kunyaka ka2024 njengoba ke kade kuvotwa ngezinhlelo ke zokuthi ubekade ezobuyisela ukuthi ke aqhubeke kodwa ngenxa yokuthi ke usahamba lona leli cala lakhe elingamisileke kahle kugcine ke sekuphoqa ukuthi ke asuse kulesi sikhundla aqhubeke abhekane necala lakhe. Uthe masehamba ke eseyofungiswa emva kwesikhathi esimbalwa ke sekuvela leza namhlanje ke ukuthi ke uyasuliswa. Abanye ke abantu basola ukuthi ke kushuthi isandla sakhe siphoqwe yiqembu le-ANC bacabanga ukuthi ke bamfake lo mthetho ke we-ANC othi step aside. Uzokhumbula ukuthi ku-ANC ukhona lo mthetho othi uma ngabe ke uyilunga lePhalamende noma kunesikhundla esithile ngaphakathi ke eqenjini uma ke nje wabhekana ke namacala uyayuphoqwe ukuthi ke usule esikhundleni noma ke uthi step aside from ke umsebenzi walapha eMzansi Afrika up until uzuclearishwe negama lakho. Ubhekene ke necala lakhe ke uZizi kodwa le insolo ke zokuthi wathola ke ibribe ka1.7 million wamarandi. Nganza kwethu ngizolokhu ke ngulethela ukuthi ke yini iqhubekayo kulolu daba. Engizocela wena njengamanje ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe ya like bese uya comment siphinde sidibane kwi video elandelayo. Ngiyabonga.